Isikhathi sayo-chat, lapho sizoqhubeka nezingxoxo zethu no-Aziwe. Lana ngikhuluma ngodade, umngani ozikhethele ukuphila impilo eqhakazile, ezibiza nge-positive influencer. Kuningi esekuzwile kulamaviki ambalwa edlule. Siye saba no-Aziwe kanye noHombisa lapha estudio. Aziwe, esinye sezithombe engiye ngaba naso ngesikhathi ukhuluma ukuthi ngiyacabanga uma umuntu ezwa izindaba ezibuhlungu, kuvele kube sengathi yonke into iyabhidlika. Yilapho kufanele uzinike isikhathi sokuzinakekela ngasempilweni, ube nokuthula futhi uzinike isikhathi sokuqala kabusha. Ungasitshela ngezinto ozenzayo ngokuqala kwabusha kwakho, Aziwe? Kuye kwadingeka ukuthi ngiqale kabusha, ngakhe kabusha ubudlelwane. Isibonelo, ubuhlobo bami phakathi kwami noma wami. Ngiphinde ngakhe kabusha ubudlelwane nabangani abaseduze kwami. Kwahamba kanjalo-ke. Kokujwayelekile lapho sithola ukwesekwa okufanele, ulwazi namakhono kanye nabantu abalungile abasaloko beseceleni kwakho, yonke into ingaqala kabusha. Akumele kube khona izinto ezingalungiswa. Aziwe, njengoba seluvala lolu hlelo lwe-HIV, ukhona yini umyalezo owodwa ongawunikeza wonke umuntu kanye nentsha yethu? Ungathini lo myalezo? Ngingathanda ukugxila entsheni kakhulu. Ngokweminyaka yami nokubona kwami, sengathi inkinga iqala lapho. Njengentsha siyaphikisana nakho konke okwenzeka eduze kwethu, futhi asithandi ukuthatha isinqumo sokunqoba noma yini eseduze kwethu, noma yini esibhekene nayo. Okufanele sokuqonda ukuthi i-HIV ikhona. Uma ungathelelekile nge-HIV, ungakuvumeli ukuthi ikuthelele. Uma uthelelekile, fanele wazi ukuthi awehlukile kunombani. Usenguwe. Kufanele ugxile ekuthatheni imishanguzo yakho, uqonde ukuthi ayikwehluleli. Ngihlala ngithi i-HIV iyinto engikhetha ukuyibuka, hhayi ukuyiphila. Angibukeki nginegciwane lesandulela ngculaza, ukuthi nje likhona kumina. Thatha isinyathelo uye ukuyohlolela i-HIV emtholampilo. Kukuwena dadewethu, nawe mfowethu ophila ne-HIV. Phuza lelo philisi nsuku zonke. Ngithanda nje ukubonga nenobabili ngokuba nathi kulolu hambo oluncanyana kulamasonto ambalwa edlule. Ngamafishane nje ngingasho ukuthi i-HIV ikhona. Hombisa, i-HIV ayindawo, ikhona. Uma singavumi ukuthi i-HIV ikhona, siyazikhohlisa. Kumele sizakhe kabusha. Yini enye okumele siyakhe kabusha? Sakha kabusha isizwe, sakha kabusha umphakathi. Sizakha kabusha thina uqobo lwethu kanye nemindeni yethu. Ngalokho kusho ukuthi i-HIV ingaba khona kodwa akumele siyivumele ukuthi esilawule. Khumbula lokho. Mhlaba kanye, philisi elilodwa kanye nje ngosuku. I-Your-Chat ididiyelwe iZoe Life, i-South African NGO. Uma udinga ulwazi ngamanye ama-projects esiwenzayo, sicela usisendele umyalezo ku info@zoe-life.co.za.